nami ngisazowafesa amaphupha ami bathi sonto lajikajika ngangithi kuzobe inikanika kodwa ngijikela njengotshwala esiswini ngangikudinga ebusuku nasemini kodwa usukhohlwe mina lami kusasa ngangilibona lifini ngangisenhlungini ngoba nakho ngishila ngangithi uma usupopile uzovela ekhaya nenkomo zamalobolo kodwa phela kusafana njengayizona manje sekukhona khona ukuqina ngedolo uzongenzani ungikizona ngangifisa ububaba wengane zami kodwa wakhetha ukulalela abangani wakhohlwa ukuba wami umngani uyazi ngikhuluma ngani wayibona usungcono kunami ngoba nakho usuphatha imali inhliziyo yami wayivalela ngaphandle njengomata wasemnyango okubingelela ivakashi ngathi uma ngibheka iwashi ngabona ukuthi sesiside lesi sikhathi